Kusebusuku, umndeni wonke wakaMazwakhe uhlangene endlini yangenhla. Elawini lamantombazane kukhona uZolile oseze wayizichitshana ukukhala. Ulele phansi ngesisu, eceleni kwakhe kukhona isiphifi esesikhanya kancane ngenxa yamafutha aphelayo. UZolile ufunda incwadi aqeda kuyibhala. Mazwakhe, ngiyabonga. Ngibonga kakhulu Ndlela kaSompisi ngothando ongibonise lona kulezi zinsuku ezimbalwa ezedlule. Ukunikela ngempilo yakho ngelokuvikela isizwe sakho konke nje ngenxa yami kusho ukuthi ngingowesifazane okhethekile kuwena. Kuwe ngibona uyise wabantwana bami engiyoziqhaja ngaye. Inhloko yomuzi wakaNtuli abantwana bami abayoyihlonipha bayinikeze isithunzi esiyifanele. Uyindoda emadodeni Mphemba. Ngiyethemba nala ukhona okhukhweni lokufa ukuthi izinyanya zakini zizokuhambela ziphefumulela umoya wokuphila emanxebeni naseyinhlungwini nje okuzona. Kuwumthandazo wami ukuba ubuye uze siphile silindele unyaka wethu omkhulu wesethembiso. Namanje ngithule ngibuka indlela lolu thando lwethu oluvivinywa ngayo kwesinye isikhathi nangemindeni yethu uqobo. Angazi konakelephi nokuthi sifike kanjani kulo lonke lolu taka esesizithola sesikulona namhlanje. Angikaze ngicabange ukuthi ngiyoke ngizizwe ngale ndlela engizizwa ngayo ngobuhlobo bethu. Iqiniso lilodwa Sompisi, angisethembi nqindi, angisethembi isibhakela. Ngesikhathi la bengithi uthando lwethu luyakhula luzilungiselela ukungena esigabeni esilandelayo, kufika iy'vunguvungu ezingakaze zibonwe ngaphambilini. Zaliphephula, zalanekela izwe lonke, ngisho nemindeni yethu ingenakuqonda ngisho ukuqonda ukuthi sisukaphi mina nawe. Sekuyangikhanyela manje Mazwakhe ukuthi akekho umuntu oyoke aqonde ngathi ngaphandle kwami nawe. Ngisho lowo muntu kungaba umngane osondelene kakhulu kangakanani nathi, angeke aze abe nolwazi lokuthi uthando lwethu lumeleni. Ngakho Sompisi, ithemba lami selikuwena kuphela. Nguwe kuphela manje Mazwakhe ongabuyisela umpheme osukile kulolu phahla ebese ngizimisele ukukhosela kulona imihla yonke yokuphila kwami. Uwe kuphela engangimnaye ngaphansi kwesihlahla mhla senza isethembiso sokubambana naphezu kwemimoya engaphezu kwethu. Njengokhozi Mazwakhe ngibambe ungifukamele. Wale nami kulaba abacabanga ukuthi ngingendela la inhliziyo yami ingekho khona. Eyami inhliziyo sengayinikela kuwena mntakwethu. Ngiyazi ukuthi ulele okhukhwini lokufa, nale ncwadi ingakufica ungakavuki nokuvuka. Kodwa ngikhuluma nawe nezinyanya zakini ukulowo mhlaba okuwena okuwona ukuba nenze icebo, nenze isu, ningikhiphe kuleli. Abazali bami bathi kumele ngiyohlola ubuntombi ngaphambi kokuba baqagule inani lezinkomo abazidinga kwaBiyela. Kusasa nje ngizovukela khona. Akusiyona inkinga kumina lokho mazwakhe. Inkinga ile yokuthi mina ngiyazi ukuthi angisoze ngendele emgazini. Mina ngiyokwendela kini kwaNtuli Godide. Yize noma abazali bakho benesithombe esihlukile ngami, kodwa ngiyabaxolela ngoba abanalwazi oluqondile lwami nje nawe. Ngivikele ke mntakwethu, wakhe icebo lokungikhipha kulolu bishi. La ekhaya ngitshela ukuthi ngiyeke kwasikole leso ngoba yisona esingifundisa umqondo wokudlebeleka. Bathi ngeke ngisabhala ngisho nokubhala iy'vivinyo zami njengoba unyaka uphela nje. Yize noma ngingesiyena umuntu oluhlaza kodwa lowo ngumyalelo engizimisele ngokuweqa. Ngizobhala, okungenani sekungaba yibanga leshumi kuphela engingezukulenza kodwa kube ukuthi ngiliphumelele leli lesishiyagalolunye. Sengiphetha. Ngithokoze kakhulu ngosizo olunikezwa uPhele. Ngicabanga ukuthi uwumngane osekhombisa ukukukhonza nokukunakekela okukhulu. Kungenxa yalokho ukuthi nami ngiyithole sengenzela umusa ekuthunjweni kwami kwaBiyela. Lokho kwenze ngabona ukuthi edolobheni ufike awangazithwala waba inkomo edla yodwa, kodwa ube umuntu wabantu futhi odlekayo nakulabo ohlangana nabo. Ungayeki-ke sithandwa sami ukuba njalo. Inqobo nje uma ungavumanga ukuba lokho bakumatanise nokuba lula kwesimilo sakho. Mina ngiyazi ukuthi awuluthwa izenzo zomuntu kodwa uyindoda ehlala emagameni ayo. Nasey'thembisweni zayo, ngisho ngabe kuthiwa sekunezinto ezihehela kokusha okubukeka kungcono kunezethembiso. Ekugcineni kwale ndlela ohamba ngayo Mazwakhe, kunengcebo eyedlula ingcebo oyibona kulaba abakuzungezile njengamanje. Ingcebo yokwenza uhlobe emva komsebenzi omkhulu onzima wokuzibamba. Ingcebo yokwenza ubone ukuthi ubukhulu bomuntu abukho ey'ntweni anazo kodwa lezi ayizona. Leyo ngcebo isemfundweni Mazwakhe. Ngiyothokoza uma sewuthokozela izithelo zemfundo yakho unolwazi lokuthi azange uvumele ubucwebe bamanje bukwenze ucabange ukuthi abukho bakho bukulindile kusasa. Ngiyakuthanda Sompisi. Ngizoma ngilwe nawe nabathi ngiganele kwaBiyela kuze kube ukuthi amazwi esawenza phansi kwesihlahla somngamazi ayafezeka. Imina uZolile wakho. Godide, Bhele, Sompisi, Mphemba, ophemba ngabele, abafokazana bephemba ngezibi. Uyiqhawe lami.